Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavens on TV. It's the Patriot Premiership. Orlando Pirates 1, Sirwelele 1. I'm joined by Umabaso. Hayi Krodman, Yeah. wazi siseseduze nokuthi sihlupheke isingane zethu. Yeah. Siyaphela kancane. Yeah. Iyasizwa ingqula, zabona njani? Yeah. Ngifike lana mina nginonile. Yeah. Ngithi yonke into ihamba ngendlela, ihamba ngendlela. Start league. Yeah. Kodwa nalo lele jilafa liyasicela. Yabona siyanyipha futhi. Yeah. Siyanyipha kancane. Ukuthi ngikutshela, angiyithandi indaba zabomakhelwane. Ngakho ke ngizingenele. Ugcine nini ukubona umndawo wasebhenchini? Angazi ngibona sebenchini. Nabo ke lo wethu. Uyazi ukuthi sithembelena lo wethu singamazi from now. Umfaka akamfaki ngani wothatala negame. Waphuthi, wathi thina singabalandeli bePirates. Siyokhula ingane zethu sihlupheka singenalutho ebhenki. Ngokuthatha imali yethu yokugcina. Ayokugcina siyazama ngendlela zonke. Sithatha lo yokugcina isanda ukukloka manje. Sithi wabona le 1000 njengoba ngisuka eMpumalanga. Ngiyakhuphuka ngiyegoli ngiyobuka ibhakanini. Siya stadium. Bese bafika bazidalela amanyala. Yini lento bazidalela yona namhlanje? Yini phu? Amanyala. Asibekisa ngabomakhelwane. Wasip ibhakani yena kumele basitshele ukuthi mathwatha thina ima ngabe sesidlala i20 game ku Betway sesi right i21 kuya lesiyahlulela kuze 7 emali le sisengemali lona sibo la awukho mangoba kuze stadium yini basenza kanje baslimaza uthi size kanjani kusasa sizosupport uyakhumbula last masidlala neLuxan yini sayishaya le yini lena le during the week le yini le Russia Spain masishaya Krodman le yashaya Chiefs ne within shot and target sayishaya thina sayishaya ngo2-0 kodwa ukuyishaya kwethu ngo2-0 ne siqale sathuka usibisi abasithandi lento bayenza bese bazothi thina sabazonda abazange kithi esentaleni abazanga Krodman thina likhi place ilizondayo ku Pirates ima udlalela iPirates siyakuthanda kodwa kumele uyimisele kodwa uchain ne siyamthanda ugoalkeeper wethu kodwa singamabhakana somkhipha la was 2 last match Russia Spain uwe watshela labafana ukuthi ningayi no celebrate na iparty leyo wasibangela amabheke kubuzile sizocula sithi siyaya Pirates